Ala kona mfanazana, kona mfanazana kaGcwensa. Uculile mfana wami, yazi abantu bayithanda i-album yakho, nami ngiyithandile mfana wami. Ungenile emadadeni kayihlo. Indlela ibuzwa kwabaphambili ke mfana wami, ngiyakuyala ngithi phuthuma uyose-circumcise, hamba osika ivovo. Ngiyakucela ngubhekeni wensizwa inkosi yamavukane, hamba osika ivovo, ngiyayipopola ingozi. Bakuncoma ngapha nangapha, ngiyezwa impela kumnandi kodwa siyakuthanda ney'ngane. Phuthuma uyongisikela ivovo ngoba mfana wami ukuze uzophila isikhathi eside, ngiyakucela phuma eceleni. Mina ngiyazi ngisho lona ngisazobona-ke naloko amgqumeni ukuthi ukhipha kanjani yena, bese ngiyadicide ukuthi ngithi akasiki ivovo noma ayeke ngishiyeki, yabona. Phuthuma mfana, phuthuma mfana wendidane, phuthuma kulate, hamba. Ma ukuthi awukasiki ivovo, hamba uyongi-circumcisela.